Kuthiwa ngiwela amaphisi, ngiwela amaqolo, ngiwela iwoti imali. Ngikhuphuke njalo, ngikhudluthuke. Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Mambulazi, ohe. Nazi izintaba zondini ukhahlamba zinesono ngokuthusa ubuhle omngaka. Ngalowo mfulo weqa mihla yonke ubusisiwe ngokuba isibuko salapho sikubuka khona thina esisemakudini uma sikufakazela ngokucoba kolwandle. Uyadela-ke nawe umhlaba ngokunyathelwa zinyawo zakho ngoba wazi ubuhle bengaphansi lonyawo lwakho. Mdala idilizele zayintaba ezikude nanoma ngambukela ekudeni eyami inhliziyo iyokhuluphala. Mtawuthi usedula nathi ngakayiphuthuli izifiso zenhliziyo yami. Eyami inhliziyo ilidwala lakhiwe ngenyama lasehlutshisa ngobuchwebe begolide ngathi mengibuza abadala bathi ubukhazikhazi bothando lwakho. Ngiyethemba-ke mtawuthi lobo bukhazikhazi buyefinyelela ezinjulwini zakho. Nginolwebu olungembozile enhliziyweni okweveli yomshado ngiyocela ungembule lona wona wasebukhosini. Ngikhuphuke njalo, ngikhudluthuke.